Siyabingelela kuphinaphi lapho ekufikelela khona le video makube kuhle makube mhlophe makukhanya kweyihlabathi zolwandle. La phambili kwami lesi sihlahla it's very common kubantu abahlala along the sea. Si common kakhulu ngoba imvamisa simila lapha ngasolwandle. It's one of izinto lezo ekufuneka ukuthi uzicabange ikakhulukazi ukuthi why lentuzana lo muthi umila kakhulu eduze nolwandle. It's one of the things ke engiyobuye ngikucacisele yona ukuthi kungani uba khona kakhulu la eduze ekukhona khona ulwandle lo muthi. Uma umila awudingi manzi, even kuthiwe uthathile wayowutshala ekhaya awudingi manzi ukuthi ulokwane unisela ulokwane ulokhuzela. Uma ngiwuthinta nje la uyabona ukhipha amanzi wawo ugudi kakhulu kumuntu osuke ephethwe ama-ulcers lo muthi, and ugudi kakhulu kumuntu osuke ephethwe inyawo nomuntu osuke ephethwe ilentuzana izilonda. Lezi izilonda uthola ukuthi izilonda zakhe zecha amanzi, unezilonda ezechayo. Uyakuthatha lokhu, awukugxobi ngisho ukugxoba, uyakuthatha nje ungakuthatha ukulokhuze ukuputshuze nje kanje kuzokukhiphela lamanzi or else makuwukuthi une blender uyakuthatha ukublende ukufake kwi-blender then ubese ulakhoza ulokane uwasha isilonda. And uyakwazi ukuthi ukuthathe lokhu ukulokhuze ukushise kube umlotha, ukuhlanganise nomgogodla wenhlwathi, ukuhlanganise nomahlanganisa, ukushise kube sekuba upowder. Emveni kwaloko uzolokane ugcobisa nje esilondeni sakho, ulokane ugcobisa esilondeni sakho, ulokane ugcobisa esilondeni sakho until isilonda sakho size siphole. And uma ngaphane kuwukuthi unama-piles noma ama-ulcers, uyakuthatha ukwashe kahle kube clean, and then ubese uyalokhuza, ubese ulokwane nje uziphuzela kona, ukuphuza kuzopholisa lawo ma-ulcers noma lawo ma-piles angaphakathi, isikakhulukazi ey'londeni. Umuntu osuke nezilonda, this is number one medicine that can heal your sores. Zikwazi ukuthi ziphole, even kuthiwa zivuza amanzi zigijima amanzi, especially khona lapha uthola ukuthi mhlawumbe umuntu unesilonda sokusha. Isilonda sokusha simbiki ngoba siyathanda ukwecha amanzi. Uzokwazi ukuthi uthathe lo muthi ubese uthatha lona ekuthiwa uvikinduku noma i-fen plant, ukuthathe ukushise konke koku-2, and then ubese uyakuthatha uku-apply kuwupowder esilondeni, then lokhu ubese uyakuthatha ukugxoba ukufaka emanzini, ufake ilentuzana usawoti, ulokwane usuwasha leso silonda regularly, sizokwazi ukuthi siphole lesilonda, ukwazi ukuthi uphile ube right. Even kuthiwa umuntu onezilonda ngaphakathi esiswini, futhi unenkinga isinye sakho sithanda ukulwane siqaqamba siba buhlungu, uyakuthatha lokhu ukuphuze, ukuphuze. Uma kuwukuthi unako okuningi uyakwazi ukukuthatha nje as it is, ukuthathe ukwashe kahle, ukuhlafune, and then kuzokwazi ukuthi kubulale konke okukhona okukuhlupha emzimbeni wakho, umzimba wakho uphile kahle, ukwazi ukuthi ube right. Makube kuhle ke, makube mhlophe, makukhanya kweyihlabathi zolwandle. Siyacamagusha, siyathokoza, makube chosi. Siyabonga.